Bethe bathine rengi with Samkelo the Sports Mjida. Hayi usibulelo lo wakagasa mina ngumlandeli wempofu lana. Kona hayi iChiefs isaya phezulu lapha. Isaya lapha phezulu ku number 1. Sizokwazi basiwaginqa wonke lamadoda ehlikele phansi yabo. Into esizoyenza nje manje i1 kufanele ukuthi ukunyukela kancane ipace. Yabo sesikwazi ukuthi mhlawumbe siginqe lamadoda. Yonke into kodwa i-right. Yabo. Okwamanje nje sizo pick up. Nginalo ithemba lokuthi siyaya lapha ku top 4 or top 5. Le score siswine this time nje manje. Sefana ukuthi isitimela siphumile emgodini manje siyashunqa manje sibheka phambili. Kule game ezayo Super Sport njengesonto siyoyiginqa Super Sport. Sesibheka abalandelayo ke manje ukuthi kodwa ibhakabhaka phela sesilifuna kakhulu. Bona ufuna ubashaya babe ngamuva labo bantu labo. Kaizer uma ikufika ugula lethana iKaizer igudi kakhulu mayifica ugula ngoba ifike icindezele kakhulu ingene ngenxeba hayi so ibuka amagame inalandelayo amabili nje asinikeze only 2 game ukuthi izokwenza njani bese bethu uBuster akagxoshwe sekufuneka ulo mfana u10-1-1 kodwa hayi sobona asizoyinikeza nje only 2 game ukuthi isitimela sophindela siphantshi amasonto wow ubuyile nje ulontshe ubuyile ulontshe Kodwa ke mfethu yabo masihlala nebhakaniya into ezokwenzeka iyo vele iPirate thina masingahlulwa nganani sinabo abantu bethu omama bethu thina sikwazi ukuthi sibenze njalo senza shonke mengabe sokudlala nePirate nje senza njalo nje ngePirate iPirate siyayidlulela kuyona hayi Sundowns sizoyibamba vele second round ithini isishayele vele first round second round ithina siyabuya futhi. This is a Gagasi FM Sports exclusive with Samkelo the Sports Mjida.